Sanibona sithandwa zami, izithandwa zika Dr. Nomcebo Mthembu, nganginithembise nge-podcast yami. Sokunjalo-ke, siyayilontsha ke manje i-podcast yethu ku-YouTube umhla ka-6, i-date yakhona umhla 6 ku-April ngesonto, ngawo futhi u-6 sobe silontsha khona futhi i-podcast yethu. Igama layo u-Dr. Nomcebo Mthembu Network. Ngizobe nivulelekile ukuthi nikhulume nami nanoma ingane. Sikhuluma umdavazo. Lapho sikhuluma khona umdavazo sibe sibiza ke leyo segment ngokuthi i-sex ngo-6. Okusho ukuthi ke ngo-6 vele wena uyapheka, usulungiselela izinto ingane zakho zesikole, uzobe khona Dr. Mthembu ehamba nawe esibunge sakho nje ngaleso sikhathi ngiguide ukuthi isonto leli uzokwenza njani kumdavazo wakho nakubudlelwane bakho.